Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhalelwe ngamasongo kaSikonyela umliso neminyaka engu-38 wasethula amahashi eMpumalanga usolwa ngokudlwengula imindodakazi yakhe neminyaka engu-15 Ephindelela kanye nekamfowabo eneminyaka engu-12. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi ilanibolo khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekela igama lami ngosibonga konke wakandando mothanda ungangibiza intatheli eka-YouTube. Ugcine ekhalelwe ngamasongo kaSikonyela umliso neminyaka engu-38 ongadalulanga igama nesibongo ukuvikela isithunzi sakhe anduba avele enkantolo. Lo bese khathazile ngokudlwengula Ephindelela indodakazi yakhe eneminyaka engu-15 kanye nekamfowabo eneminyaka engu-12. Lokhu okuze emva kokubika kwamalungu omphakathi abese khathazekile kwelinye lamaphephandaba ngengane ehlukunyezwa uyise ngokocansi. Akubikwa ukuthi ingane iphume iyayatheka endlini yobikela omakhelwane ukuthi isikhathelo kunokubezwa uyise ngokocansi ngamane ithathe ngisho impilo yayo. Omakhelwane kube ukuthi ke babe sebeshayela elinye lamaphephandaba nokuyilona elenze imizamo yokuthi ubaba eboshwe. Kube ukuthi ubaba phambilini ukwaboshwa maqede wadedelwa, yingakho begcine ukuthatha isinqumo sokubekela iphephandaba ngoba baza amaphoyisa ukuthi angahle amdedele. Kube ukuthi zibe sezimkhalela kanjalo ubaba obesekhathazile ngokunokubeza indodakazi yakhe kanye nekamfowabo ngokocansi. Ongumzala walesigila mkhuba ubeka ukuthi lo muntu akawuqali lo mkhuba. Nangenews Eve wacishe wadlwengula unkosikazi wakhe. Uthi ngangilele emini ngisathatha isithongwana ngezwe unkosikazi wami esuka ekhishini ekhala umaye ngathi uma ngivuka ngabona yena lo emlandela embhekise ekamereni ehamba ekhala. Unkosikazi wami esho khona ukuthi engamnika ucansi oluzomhlanyisa ohlezi alifuna njalo. Wathi mayibona mina wabe seshaqeka wavele wama khona lapho. Kanti ke kunezitolo ezandayo ukuthi ubelokhu vele ehlukumeza indodakazi yakhe. Amalungu omphakathi athi asekhathela abantu abagila imkhubo. Ukhulumela abe social development eMpumalanga uCenti Ngubane uthe lo mkhuba mubi kakhulu futhi ke awutshengisa ubuntu kanye nokusihlonipha emphakathini ukuthi kube khona abazali abenza umkhuba onje. Lokhu ke makuphela futhi ke asikugqugquzeli emphakathini. Okhulumela amaphoyisa aseMpumalanga uMagonseni Inkosi uthe lo daba selibikiwe emaphoyiseni kanye nakuma social worker kanti basebenza phezulu kwalabantu basale beshaqekile ngalolu daba. Mina bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu okhona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.